Isihloko sanamhlanje sithi ungathandi ikhampani, thanda ithuba. Salameni emakhaya, nibuyele nomlayezo ohlelweni vuka ungalalala. Sanibonani-ke bafethu yonke indawo lapho kufinyelela khona lolu hlelo lwethu lapho sisho khona sithi vuka ungalalali. Ake ngithatheke lethu ngibingelele bonke abantu, ngibingelele yonke indawo lapho kufinyelela khona lolu hlelo. Ake siphinde futhi le ndaba, ungathandi ikhampani, thanda ithuba. Sishiso yini-ke le ndaba lena-ke bafethu? Kunazo-ke izinto ezenzakalayo la. Abantu abaningi lapha ngaphandle lapha banomoya wokuthanda inkampani, futhi-ke ubabona ngani kulokho? Ubabona ngokuthi umuntu uyazikhethela ukuthi yazi mangasebenza inkampani eso empilweni yami ngiyobe ngi-right, futhi mangasebenza uhlobo lwekhampani also maybe ngiyoba right ngayo yonke into engiyidingayo. Kodwa-ke nakho-ke izinto esikutshena yona-ke bafowethu ukuthi-ke kunalento yokuthi siyakwazi ukuthi sithanda amakhampani ngendlela a-strong ngayo, ngendlela abukeka ngayo, ngendlela enza izinto ngayo, bese siyathanda ukuthi yazi mangathiwa ngisebenza leya nkampani konke kwami kuyobe seku-right. Kodwa iqiniso lelapha la likhona ngifuna ukuthi umlaleli wonke osekhaya, wonke umlaleli ongilalele njengamanje, ngabe uphuma esikolweni, ingabe usuvele uyasebenza, nansi into engifuna ukuyiveza kuwe ukuthi angeke kuze kukusize ukuthanda ikhampani noma ngabe yiphi ekhona emhlabeni, noma ngabe ngiyami, noma ngabe ngiyakho, noma ngabe ngiyomuntu omqhashile. Angeke bafethu kukusize ukuyithanda leyo khampani leyo. Ngikushiso yini-ke lokho? Ngikushiso izizathu ezahlukahlukeneyo, kodwa esiqhame kakhulu ukuthi noma ungayenzela ini ikhampani oyisebenzayo, iqiniso lithi leyo khampani leyo ayinandaba nawe, kodwa into eyidingayo badinga amandla wakho, badinga umqondo wakho phela. Uzowasayina zonke izinto ongazisayina, kodwa ukubalekile la ukuthi ikhampani idinga umqondo wakho, idinga amandla wakho. Ngaphandle kwalezo zinto lezo awulutho enkampanini, bazokuxosha. Abanye banakho umqondo, banawo amandla, kodwa ekusebenzeni kwabo babe namaphutha. Yenza njani ikhampani? Iyaxosha. Abanye they do sacrifice ngayo yonke into, umbone ukuthi lo muntu kahle uyile nkampani ayiyo. Omunye izithi noma imxoshile inkampani alokho esasho lokho ethi mina ngiyilokhu ayibize ngayo leyo nkampani leyo, ayibize ngaleso simo saleyo nkampani noma ngeposition yakhe kade iphethe kuleyo nkampani leyo, kodwa okusalayo usuke sexoshiwe. Ngiqonde ukuthini-ke na? Ake ungathandi ikhampani, akuthande ithuba olitholayo. Lalela-ke ngizwe kahle, ikhampani lena eqhashile wena yithuba onikwe lona ukuthi ulisebenze. Mawusubona ukuthi hayi nanti elinye ithuba kwenye inkampani ngaphambili, uyabona ukuthi hayi lela thuba lela lingangibeka kwesinye isimo, applyela lelo thuba, ushiye ngapha uhambe lapha, ngoba usubonela ukuthi kuzoba ne-change ezoba khona ngokuba kwakho kuleli thuba. Ngiqonde ukusho lokho-ke mina bafethu ukuthi ake ungathandi i-emblem, i-company name, ake ungathandi inkampani ngendlela ebukeka ngakhona, akuthande ithuba elizokwenza ukuthi wena ufinyelele lapho ufuna ukufika khona ngempilo yakho. Ake ungathandi ukuthi inkampani ikusebenzisa how comfortable it is la ukhona. I don't care ngalokho mina, kodwa engine-care yakho, I worry about your life, ukuthi i-life yakho ayingacindezeleki ngenxa yale nkampani ohleli kuyo, le nkampani oyithandayo, le nkampani oshade nayo. Wena awusayiboni ukwenye indawo, uyibona ukule nkampani, kuphelele kuwe kule nkampani lena okuyo. Bafethu, masukuthanda inkampani, thanda ithuba olitholayo. Ake ngikubekele umzekelo-ke sesivala. Nike niwabone ama-managers noma i-admin, ngiyibeke kanjalo ngibafake bonke. Ake sithathe nje i-admin at work, lapho usebenza khona wena.
bangaki beresigna bephuma bengena beshintshana nina lokhu nila wena usuqede 20 years uhleli lapho bona bangaki beshintsha lapho noma ngabe uyi-contractor lokhu sekubiza ukuthi agent company angeke kuze kukusize ngalutho mfethu to stay in a company. Ngiyakutshena mina as long wazi kahle ukuthi akuyona yakho masukuvaleka amehlo masukuvaleka amehlo makungavaleki nomqondo wakho kodwa into ebalekile la hlala endleleni buka phambili awuthi la ukhona khona ububheke phambili ukuthi ubona ini phambili ubona ini kwezinye indawo bese uzokwazi ukuthi ufinyelele eqinisweni lokuthi uthande ithuba not ikhampani. Ngiyayala bafowethu siyayivala lenkulumo. Thanda ithuba not ikhampani oyisebenzayo. Akuqale ukuthanda ithuba not ikhampani. Yingakho usayiniswe zonke izinto osayiniswe zona ezikubeka kwincindezi. Yingenxa yani company ayinandaba nawe kodwa ikhampani inendaba nani nomqondo wakho namandla wakho. Vuka ungalalalali nisale kahle. Vuka ungalalali.